Sanibonani guys, another day, another story. Ayi kuthiwa-ke nikuphi ugeli eqamba amanga kumuntu wakhe, kanti umuntu wakhe vele ushaya sibawu. Waqamba amanga ukuthi yena uyitshitshi kanti akasilona itshitshi. We guys, kanti kubaluleke kangaka ukuba yitshitshi. Kuthiwa-ke hhayi, ugeli-ke nje wayekade nje ewugeli uyabo noma wayezenza izinto but wayengelona uvanzi. Kuthiwa hhayi ehlangane nalo gayi, kuthiwa behlangana nalo gayi, ugayi nje ayithande intombazane ngale ndlela ukuthi kuthiwa wayibona ingena etekisini, kuthiwa wayilandela itekisi waze wayithola la ekwehla khona intombazane, wafika wacela inamba. Kuthiwa nangempela intombazane yamnika inamba, kuthiwa baxoxa baxoxa, hhayi kwagcina sekuthandana. Hhayi kuthiwa kuzwane, uyabazi-ke abantu laba-ke abalentuzane abayinkabi ukuthi abahlali nje bewuvanzi isikhathi esiningi yabo, kodwa kuthiwa lo bhuti wayenza sure ukuthi umuntu wakhe uyambona, wenza sure ukuthi uyambona at least every day, even though babengahlali ngandawonye, kodwa kwakumele a-drive every day ezobona umuntu wakhe. Wayengakwazi ukulala engambonanga indlela nje ayemthanda ngayo. Ayi kuthiwa ethi esamthanda lokho, hhayi kuthiwa ngelinye ngimu-invite-ke endlini yakhe, hhayi kuthiwa behlala ngampela endlini yakhe kamnandi njengey'thandani. Kuthiwa ubhuti usethi nje usefuna belale, kuthiwa nje intombazane imtshela ukuthi ngiyacela muntu wami, ngiyakuthanda inhliziyo yami yonke, kodwa mina nje angikaze ngize ngilale nomuntu wesilisa, and njengoba ngaze ngilale nomuntu wesilisa angikho ready okwamanje because ekhaya banama-hopes ngami. So nje ngiyacela ukuthi bandla ukuthi uma kuwukuthi ngampela u-serious ngami uhambe uyongilobola ekhaya, and then after lokho-ke sesingalala-ke nje ngokusemthethweni. Eyi kuthiwa lo bhuti evele echazeke kakhulu ukuthi hawu, le ntombazane izibe futhi yitshitshi on top of lo buhle obungaka obangiheha, sengithola lokhu extra ukuthi le ngane le iy'phethe kahle. Yo kuthiwa achazeke lo bhuti lo. Ayi kuthiwa nangempela uma echazeka lo bhuti lona athi khululeka thandwa sami. Le ngane ayazi ukuthi lo bhuti wenza msebenzi muni yabo. Kuthiwa ubhuti wakhona wayeyimvu yenkosi, yabo lo muntu lo ongamshaya ngempama ngapha ekunike lesi sihlahla esingala, kanti kuthiwa behind the scenes baba, ha, ziyakhala. Kuthiwa behind closed doors ziyasho, ziyangqongqoza. Ayi kuthiwa nangempela-ke intombazane isho nje ithi hawu, nayo yayibona lobo ubunoke lo yathi hawu lo ngizomqaqa. Kanti ayibuzanga elangeni. Hhayi kuthiwa nangempela ubhuti aphande kakhulu ngaleso sikhathi, aqashwe kuthiwa nje hlampe wayeshaya ngampela ikhanda hlampe twice a week kokunye. Izama ukuthi ehlanganisele le mali le yokuthi lo gele ayomlobola amenze lonke. Kuthiwa zamtshela athi nje bengingalindele, ungisaprayizile, indlela omuhle ngayo awubukeki njengomuntu. Angisho ukuthi baba abantu abangasesiwo amatshitshi or baba abantu abangamatshitshi, but ngisho ukuthi for someone omuhle kanje ukuthi uphinde ukwazi ukuyigcina, ngoba ngiyazi iy'mpiso zisuke ziningi zikufuna ngapha nangapha. So lokho kungi-impress-e even more. So ngizokulobola, ngenze yonke le micimbi emincane, ngikushade, mase ngikushadile and then siye e-honeymoon e-right kakhulu, then kube ila ngifuna ukuthi usuku lakho ozoluza ngalo ubutshitshi bakho lube special. Yo kuthiwa intombazane ijabule-ke yabo. Ayi kuthiwa nangempela-ke umfana ebhala incwadi-ke ethi akayise kubo, yabo naye asho kubo ukuthi nje usethola intombi, agqamise nje ukuthi yena usethola itshitshi. Uxoxela wonke umuntu, efonela abantu abaxoxela ukuthi hhayi ngiyithole itshitshi, yabo. Ebatshela abantu hayibo kuthiwa hhayi cha unenhlanhla, yabo, wathola ingane enhle kangaka futhi esayiphethe kahle. Ayi kuthiwa nangempela nabantu bakubo bejabule-ke bethi bacela ukuyibona ingane, athi nje ehhene kulungile kodwa ucela uqala ayilobole before bayibone because ufuna nje yonke into yayo yenzeke ngendlela. Hhayi kuthiwa nangempela kufanele ehambe eyolobola, kuthiwa hhayi mase ugele esezogqiba amasondo bembone lapho for the first time. Yo kuthiwa nakubo bemuthanda ugeli, bachaza nangokuthi imbali nje yalo mfana ayitholele yona, yabo. Hhayi kuthiwa nangempela-ke sihambe isikhathi, kuthiwa nje hhayi ugeli nje is going with the flow, akanankinga nje shame ukuthi uqamba amanga, yabo. Wazi ukuthi vele isinoko lesi ngositshela mase sibona ukuthi hawu ngiyabe ngidlala, yabo. Hhayi futhi uyazi ukuthi uyamthanda lo mfana, yabo. Ayi kuthiwa nangempela-ke umfana ushaya usuku lomshado, beshada. Kuthiwa uma beshada athi umfana nje ngizokubhukhela your favourite destination kodwa yala e-South Africa, yabo. It was not an international destination, babela e-South Africa. Ayi kuthiwa nangempela ngibhukhele, kuthiwa-ke ukubona lamahhotela lawa ukube ngazuthi ninodwa kodwa kube yabo hlampe uthole kunamaqhugwana aqhelelene, elinye lile, elinye lile, lezo y'ndawo ey'kanjalo ey'nokuba engathi ziwo-wildlife or something, hlampe engathi o-nature reserve kodwa ey'ney'ndawo zokubhukha, yabo.
Kuthiwa-ke kwakuyinto ekanjalo-ke nabo banendlu yabo nje e-separate. Uthulele ubone nazi amabhubesi ehamba lapha, yabo inobusiqiwi futhi nobuhhotela nobufensi, kodwa futhi okunobu-wildlife yabo. Ayi kuthiwa nangempela ugeli ahlanye kuthiwa hhayi beshade-ke athi nje eqeda ukushada ethi thina-ke siyanishiya umfana. Siyahamba kuthiwa ama-families wothu ajabule a-blend-e kamnandi. Kuthiwa akukaze kube nama-issues ukuthi kube nokuphikiswana ney'nkulumo mpikiswano. It was kumbaya nje kwemindeni yothu. Hhayi kuthiwa behambe, kuthiwa uma befika-ke ehhotela nomfana naye excited, kuthiwa hhayi bakutshele ukuthi ngicela ningihlobisele kahle. Kubonakale ukuthi this is a special day, nakhona ebatshele ukuthi umuntu wami yitshitshi, yabo kuthiwa uyahlanya ekhanda. Hhayi ethi umfazi wami ngangivele ngisho ukuthi mina mhlazane ngishada ngiyoshada itshitshi yabo. Hhayi kuthiwa nangempela-ke alentuzeke. Ayecele ukuthi bemhlobisele kahle, befake amabhelunde, yabo kubonakala nje i-honeymoon yabo. Hhayi futhi nogele abone ukuthi umveli uwisha kangakanani yabo. Kuthiwa ngempela behlale bephuza ama-champagne, yabo nje kube mnandi bekhalishe bexoxa ngomshado wabo, the day they met. Kube mnandi ngalelo langa, kuthiwa kube mnandi ngendlela ongakaze uze uyicabange. Kuthiwa hhayi nangempela uma ngabe sekumnandi kanjalo-ke kufike-ke isikhathi sokuthi manje kushawe inkonzo yasekamereni. Kuthiwa uma ishawa inkonzo, hhayi umfana eshuthi ngeke. Kade ngangiwathola phela amatshitshi bakwethu, kodwa leli is not make sure. Hhayi kuthiwa umfana avedane ethi gqoka, kuthiwa igqoka intombazane ihlalise phansi ethi ya, uyitshitshi wena? Kuthiwa intombazane ithi, iqala imphinqela amehlo, ngiyitshitshi. Kuthiwa lo mfana uyangazi ukuthi angisona isilima. Kuthiwa ithi intombazane, hayi bo nami angisho ukuthi isilima, ngiyitshitshi mina, were were were. Eyibuze uyahlolwa? Cha angihlolwa kodwa ngiyazazi ukuthi ngiyitshitshi. Hhayi kuthiwa-ke ethi umfana kini bayazi ukuthi awulona itshitshi. Kuthiwa ithi intombazane, hayi bo kuthiwa umfana evedane ethi angifuni sixabane, ngibuza ukuthi uyitshitshi na? Hhayi kuthiwa ingane isho-ke iqiniso ithi Nkosi yami angilona itshitshi mina ngajola, kodwa benginamahloni, kade ngangijola kodwa benginamahloni yabo ukuthi ekhaya bazi ukuthi ngiyitshitshi nje all along, nangasekhaya kwaziwa ukuthi ngiyitshitshi yabo ekhulume ekhulume. Hhayi kuthiwa athi nje umfana manje ubona ukuthi umuntu okumele menze isilima yimi, ubungangitsheli ngani kwasekuqaleni, before nje size siqale ungenza isilima uzongitshela ukuthi ukuze ngikuthole kumele ngihambe ngiyolobola. Ngathi ngakwenzela yonke lento e-special, wazi kahle uhlulweni ukuba honest nami ekuqaleni, kube ukuthi noma ngikwenzela zonke izinto ngizenza out of love yabo. Kuthiwa ingane ithi ngiyaxolisa, kuthiwa ethi ayikho into ozoyixolisa, I wasted so much money mina la kuwe ngoba ngithi ngifuna ukukwenzela usuku lakho lube special kanti wena uzongimoshela usuku lwami. Hhayi kuthiwa athi umfana athathe ifoni, kuthiwa intombazane ithuka ethi thatha ifoni, ngifuna uku-understand-a ukuthi abazali bakho are they involved yini? Kushuthi i-scam eningihlanganisele sona nabazali bakho ukuthi nizongidla imali noma kwenzakalani. So thatha ifoni ngifuna ukutshela abazali bakhe lonke iqiniso. Okuthiwa ingane inqabe yabo, kuthiwa vele iyivathele ngempama, kuthiwa ibone ukuthi asihlali la. Kuthiwa uma iyivathela ngempama ingane ivedane ifone-ke ithi ma nobaba kunento ekumele nginitshele yona. Kuthiwa ya kuthiwa isho ukuthi ngaqamba amanga kanje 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 manje usengibambile usibanibani. Kuthiwa abazali babo bephoxeke yabo, ngisho bekhuluma efonini besho ukuthi hawu waze wabukisa ngomfana wabantu yabo, beyi-blame-a nabo. Hhayi lo mfana kuthiwa ezwe ukuthi ngampela cha abazali bakhe bahlangene because kuthiwa nje engqondweni yakhe wayeseplanile ukuthi uma kuwukuthi bahlangene uzobenza isilo sengubo kwayibona. Hhayi kuthiwa athole-ke lapho kuleyo call ukuthi kuthiwa nabeze batshele athi hhayi ngiyabonga ukuthi nibe abazali abaneqiniso cause bekunokuthi mhlawumbe le ngane nayo ihlangene nayo yonke lento nani nihlangene nayo yonke lento eyenzakalayo. Hhayi kuthiwa nangempela-ke bemxolisele nayo ugeli bethi hawu mfana siyaxolisa ngampela yaze yasiphoxa ingane yabo, beyi-blame-e but abacabangi ukuthi mhlawumbe khona into e-drastic ezokwenzeka, mhlawumbe kuzoba ukuthi nje uyayixosha ibe umabuya emendweni. Hhayi kuthiwa ingane ivala i-call, kuthiwa umfana athi khumula. Hawu kuthiwa ingane nangempela ikhumule kodwa isathi nje ukuthi useyishaye ngempama. Kuthiwa ingane ikhumule, kuthiwa avele akhiphe isibhamu asibeke la kuyena ethangeni ehlale phansi ethi ngithe khumula. Kuthiwa iqhaqhazele ingane ikhumule ikhumule, kuthiwa ethi lala, kuthiwa ilale kodwa uma inqaba ethi ngithe, asayibizi nangegama layo, seyibiza namagama okuthukana la ukuthi wena sibanibani, ngithe lala umise amadolo la, angithi kade wawamisa yabo uyayithuka nje. Kuthiwa nangempela ingane ilale wamisa amadolo, kuthiwa umfana akhiphe isibhamu athi nje ga ashaye yona lento le ekwakuthiwa eyetshintshi. Ayithi ga. Kuthiwa wayidubula yabo, into engathiwa yatholakala nje ithe isantuzile intombazane igaza guys I cannot even imagine into eyayenzeka lapha. Kuthiwa hhayi nangempela
ile ntuze kuthiwa yaze yathula, ekuthiwa yakhala nje hlampe kambadlwana kuthiwa ithi gaga, yabo njengoba umuntu meshawe ngamabhulethi amaningi kuthiwa yena wayeshaya endaweni eyodwa-ke laphaya endaweni enkulu. Ayi kuthiwa washaya, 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 kuthiwa yathula intombazane on the spot, same time. Kuthiwa yasale ithe iwavulile amathanga Nkosi yami. Kuthiwa wasuka lapho wafonela umndeni wakhe. Ikhona nje le nto la wabatshela wathi sengimbulele. Hhayi bo, kuthiwa bebuza ukuba ubani? Kuthiwa velani umfana geqa amagula awutshele umndeni wakhe sonke isitori ukuthi kahle kahle yo-ola lo kungenziwa isilima kanje kanje, obani bazongibuka kanjani. Kuthiwa hayi bo, asho ukuthi sengimbulele nami sengizoyibulala. Kuthiwa kubo hayi bo, ungayibulali izodlula le nto le nto. Kuthiwa ethi nje esakwi-call kanjalo eshe beyishaya naye ethi siqha qha. Kuthiwa kubo nje bezwa ngaleyo nhlamvu ukuthi hawu naye useyibulele. Eyi kuthiwa-ke kuvedane kube indaba enkulu-ke Nkosi yami ngale ndlela yokuthi-ke yabo nemindeni manje yabo asho futhi umfana ukuthi abantu bakubona ngabazondi abenzanga lutho, uye lo oyisigebengu kubo bebazi ukuthi u-right. Kuthiwa-ke imindeni ihlangane-ke Nkosi yami-ke kuthiwa nje baqhubeka imindeni yakhulumisana kwazwana ngoba nangemingcwabo bayaxoxisana ukuthi abangangcwatshwa kanye kanye khona nalaba bazoza bezoseka laba, nalaba bezoza bezoseka futhi ngala mase kungcwatshwa kwakhona. Kuthiwa nje kwaba muncu, kuthiwa into emuncu, amanga nje angenasidingo a-unnecessary. Wazi washo umfana, kuthiwa washo umfana wathi yazi ukube kuthiwa ungiqambelanga amanga ayikho into ebizoshintsha, bengivele ngikuthanda nje, isidingo samanga kule situation sasingekho. Kuthiwa wayahamba kanjalo-ke imiphefumulo emibili. Siphela lapho-ke isitori sanamhlanje guys, ngicela niqhubeke ningilalele ningifolowe. Ngibonge kakhulu kukhokho Beans, uMyDarling for u-super thanks. Ngiyabonga sithandwa sami, kwande la uthathe khona uNkulunkulu akubusise. Thank you guys, bye.